Okay, great. Njengoba kade siloke sikuthembise njalo ukuthi ke sizothi mangabe siqeda i-data handling, mase siyongena kwi-probability. Le section le itholakala kakhulu, ngamanye ama itholakala kulokhuzaneni, itholakala ku paper 1. Kuyabonakala ama-marks akhona awamaningi, kodwa iyafukuzisa, kodwa futhi ke iwusizo kakhulu kulabo abazoqhubeka ne-mathematics e-university, njengalabafundi laba bazoya kokwenza i-financial maths, bayokwenza abolokhuzaneni, bayokwenza abo-statistics, abayokwenza ilokhuzaneni, abayokwenza i-actuarial science and yonke ke le math lena ke. Ungeke uzukwazi ukwenza lawo ma course uma ngabe uzongeke uzuyibambe lento lesizoyifundisa manje. Kuzomela ukuthi noma inama marks amancane, kodwa ube nothando lwayo. Into edala ukuthi ke ibe nama marks amancane yingoba isayintsha. Kuyabonakala njengoba isanda kufakwa, kubonakalile ukuthi imisebenzi eminingi edinga imath ima ilokhuzaneni iyayidinga ilokhuza probability. So manje ke ngokuthi ke bayafisa ukuthi emva kweminyaka ethile, sho bayikalile iminyaka, sho emva kweminyaka ethile ilapho khona ama marks akhona eyogcina sekhuphuke sebamakhulu. Kodwa kwamanje ke batakwethu, asike siyibambeni ke isakanjena, isancane kanjena, but ke izowenza kakhulu umehluko mengabe senizaphi, senifika phi ke e-university. Kuyazwakala. Sizoqala kahle ke lana, singatatazeli, ukuze izinto zethu zibe right, si understand lento esikhuluma ngayo. Ngobani? Into ebalulekile labafundi ukuthi yonke into esizoyifunda njengamanje, asincengisaneni, ngeke sikhohlise sithi thina i-probability section elula, but ke ngokuyincenga kahle nangokubambisana igcina kuyi-section elula. Kuyazwakala. And angeke sikuthembise sithi ke sothi mengabe siyifaka ubibamba same time, kodwa ke ngezinto esizoyichaza nangolimi esichaza ngalo, sicabanga ukuthi ke iyona ndlela ke ukuthi sikwazi ukuthi ke siyibeke ibe clear. Kuyabonakala. I-probability ke batakwethu, iyini i-probability kuna? Bathi lana yilapho khona uthola ukhuluma ngezinto ukuthi ke amathuba mangakhi okuthi yenzeke leyo nto. Kuyabonakala. Ngamanye amazwi, uma ngabe nje sizokwenzela i-example elula njena ke, njengokuthi mhlambe njenganamhlanje utheme ngabe uvuka ekseni, into yokuqala before udecide ngokuthi ke uzogqokana, sikuyeke okweshirt nelokhuzaneni nesketi or ishirt nelokhuzane eblukwe, kodwa uzodecide ngokuthi ke kumele uyigqoke ijacket noma ijezi yini na. Udecide kanjani kuna? Ngokuthi ke uchecke indaphayana, uchecke iweather. Kuyabonakala. Iweather ke bafowethu, awuphumi nje masuyaqalaza ngaphandle, ubukele phezulu, masuyabuka ukuthi ke ngabe ilanga lisithele yini noma ngabe ilanga livelile. Kuyabonakala. Kodwa ubheka ukuthi ke mangaki ama chances okuthi ngalolo suku nakubilanga ngilibona laphayana, mangaka ama chances ukuthi ke ngalolo suku ilanga libe khona, and futhi mengabe likhona, shuthi ke mengabe likhona, okusho ukuthi ke lizoba ngakanani. Lokhu kubuka phi na? Ukubuka ngokuthi ke ubheke ipercent ethile, kuye kube nama percent athile. Ngamanye amazwi athathwa ngaphansi kwabani ke lapha phansi ke? Athathwa ku 100%. Lokho sisikubiza kuthiwa yini laphayana ke? The weight of what? Of chance. Kuyabonakala. Ngamanye amazwi, uma ngabe usubuka ke laphayana ukuthi wey, hayi, namhlanje sitshela ukuthi ke kuzobe ku 11 degrees. Kuyabonakala. Ubheka ama degree, and mengabe kuthiwa ku 11 degrees or kungaphansi kwa 30 degrees, and uyabuka ukuthi inamba ezingaphansi kwa 20, vele kuzobe kubanda. Noma ngabe kuthiwa ilanga siyalibona, kodwa lizosheshe lisithele. Kuyabonakala, ngoba basuke sebesixwayisile ukuthi ke ngalolo suku, noma ngabe kuthiwa uyalibona ilanga, kodwa ke awukuhlome ngejakhethi ukuze iphutha lingenzeki, ukuthi ke mangabe sekuqala sekubanda, kube ukuthi uyakwazi ukuthi ugqoke, wenze njani ke, ufudumale. I-probability ke isebenze ezintweni ezifana njengalezo zokubheka ukuthi ke mangaki amathuba okuthi line namhlanje, mangaki amathuba okuthi libalele namhlanje, azoba mangaka amathuba namhlanje. Ukuthi ke ngivuke ekuseni kuyabonakala. Zonke lezo zinto wena ungazibona engazuthi azibaleki, kanti ziyabaleka, kuyabonakala. And mengase uyithole kahle ilokhuzanini, indlela yokubala, uzobona ukuthi ke kuyabaleka. And zonke lezo zinto zifola ngaphansi kwegama ekuthini lapha phansi ke elithi probability, ama chances lawo esuke siwabheka ngaso sonke isikhathi. And thina ke, ngoba ke bafundi, sidila kakhulu ke ne-maths, ziningi izinto ezenzeka ngayo i-probability lapha kwi-maths, kuyabonakala. And kushuthi ke lapho ke base bethi ke asinenzele ama examples alula, ngoba into ebalekile lana akumayilana nokuthi uma ngabe usaqala ukufunda i-probability sesiyokhuluma ilanguage yangale enhla ezogcina isiconfuse, uzubona ukuthi hayi, okushuthi lento angisophinde mina ngiyazi. Naka grade 9 ngaye ngathi ngiyayizama, hayi, ngayibona ukuthi ayisiyona umngani wami. Indaba into oyinikezwe khona ka grade 9 okungenzeka ukuthi ke ngaleso sikhathi ufunda wawenze ngama examples alula. Yabona thina izibonelo esizibekayo zisobala kanjani: ukubheka isibekezelo sezulu, and mengabe udlala, mhlawumbe sithi mhlawumbe ndlala isoccer, ndlala inetball, zonke lezo zinto lezo zifola ngaphansi kwaleyanto lesikubiza kuthiwa yini ke? Ama chances, kuyabonakala. Okusho ukuthi mthina mengabe siyodlala, nakuba iwin siyifuna, kodwa manje kunalento le esiyibukayo ukuthi ke azoba mangaki ama chances ukuthi siwine leya game, but sekuzodependa kwini laphayana? Sekuzodependa kuma opponent wethu, kuyabonakala ukuthi ke wona a strong kangakanani. Zonke lezo zinto lezo zifola ngaphansi kwegama ethini laphayana elithi probability. Okunye futhi obuye ongafinde futhi ukubheke, uthi mengabe ukubheka futhi kuyenza isense kuwena ukuthi ke mangaka amathuba, ngathi lokhu sizokuthola mengabe sense groundini, mangaka amathuba ukuthi sikwazi ukubuye ukuwina ngo-4-0. And usuyabuka ke lapho ukuthi wey, njengoba be strong kanje yalaba bantu labayana, okuchaza ukuthi amathuba akhona, kodwa and ayacikizela. Zonke ke lezo zinto, guys, zifola ngaphansi kwepercent automatically. Ngalesikhathi nina ningabaza, kunepercent elihlayo. Ngalesikhathi nina ni positive, liyanyuka ipercent because ni certain ngento enishoyo, kuyabonakala. And zonke ke lezo zinto lezo ezifola ngaphansi kwegama elithini lapha phansi ke elithi probability. And mfundi, siyakucela ukuthi ke zenzele nawe amanye ama examples, ucabanga ukuthi okay, uma ngabe kuthiwa ke mina ngiyogibela itekisi njengamanje or ngigibela imoto yasekhaya, mangaka ama chances ukuthi ngikwazi ukuhlala ngaphambili? But sekuzodependa ke manje ukuthi ke ubani ofike kuqala elokhuzaneni, emotweni, wayesekhethe isithe ngaphambili. Zonke lezo zinto lezo zifola ngaphansi kwegama ethini laphayana elithi chance, kuyabonakala. Zonke ke lezo zinto, bafundi, asizibambeni sizazi ngobani, ziwumgogodla ukuthi sikwazi ukuthi sibambe ini lapha phansi ke, sibambe probability. Nako kunye ke isibonelo thina esike sasibeke ekuqaleni, sathi thina ke okay, uma ngabe sekuthiwa umfundi useyabona ukuthi uchance and uqhamukaphi, uchance uyena umuntu ozala uprobability, nayizwa leyo probably, ngathi ayibona, mhlawumbe lento le izokwenzeka, mhlawumbe lento ngeke iziyenzeke. Zonke lezo zinto, bafundi, seniyabona ukuthi ke ngalesikhathi uhlawumbisela usunciphisa ama chances or uyawanyusa in laphayana? Uyawanyusa ama chances. Ngamanye amazwi ke, yonke leyo nto leyo ifola ngaphansi kwegama esilibiza kuthiwa yini lapha phansi ke? Uprobability. And uyaphuma ke lapho mfundi, asike siyibambeni ke siyoyibuka laphayana. Kunezibonelo nje ezimbalwa ngama activities ajwayelekile, kodwa singasakhulumeli ukuthi ke sesiyaganga ngawo, ngoba abanye bagcina laphayana lento yokudlala imali and sibagcina sebedlala ama spins, niyayibona yonke lento, sebegembula. Thina ngoba siyabafundi abathanda kakhulu imath and asikho ke kuleyo lokhuzaneni, asikho kuleso simo esikanjalo, but sisebenzisa ngeactivity e right. Asike sibukeni ke la. lana ke nawo ama team asewu2 and asengene egroundini, and lana into efunakala ukuthi yenzeke phela kuona omabili azosusa ibhola kanye kanye, but ifanele kube neteam eyodwa ezosusa ibhola kuze kuthi ke ngelokhuza nge-second half, and mase kuba naleyo team ade ingakwazanga ukususa nge-first half, mase kube iyona esusayo. Kodwa ke nako ke la into yake yagwema umsindo ukuthi ke kungagcine sekuxatshwana yilena ke. Manje kwathiwa ke into ezosiza lana ukuthi sisebenzise imali, kuyabonakala, and mengabe sisebenzisa imali, bafundi, imali ino head no tail, kuyabonakala, shuthi nephambili nangemuva, kuyabonakala, shuthi ke iwona amagama lawo aqanjwa laphi na emalini, ukuthi ke kuzoba khona uhead, mase kuzoba khona utail. Uhead muphi ke na uhead? Ilapho khona ukuthiwa kuzoke kubhalwe khona emalini ukuthi ke le mali lena eyangamuphi unyaka. Ngamanye amazwi, lapho khona izinto esikwazi ukuyirida ngemuva, kuyabonakala, and utail ilapho khona ukuthola ukuthi imali isibhaliwe, le mali yakhe yicoin, ukuthi ke and leyo mali leyo iwumalini, ongenzeka mhlawumbe uphethe u1 rand, ongenzeka mhlawumbe uthi uphethe u50 cent, ongenzeka mhlawumbe uthi uphethe u20 cent. And leyo nto osukuyibuka, leyo number engaphambili enkudlwana, sike simbize kuthiwa lo muntu banike utail. Zonke ke lezo zinto, bafundi, ziwumgogodla ukuthi ke ukwazi ukuwina ini lapha phansi ke, uwin probability, kuyabonakala. And ke okay, bafundisi, lana ke la sikhona number 1, okushuthi ke ilokhuza ilagama elithi chance, sikwazile ukulwina size lapha yana ke. Okay, ku head no tail sikwazile ukubona ukuthi ke uma ngabe sikhuluma ngo head, uhead kusuke kuyilokhuzaneni, kusuke kuyingemuva lani lemali, lapho khona uthola ukuthi libhalwe iminyaka, and utail ingaphambili lani laphayana lemali, lapho khona libhala ukuthi ke ongenzeka ukuthi lapha sikhuluma ngo1 rand, sikhuluma ngolokhuza, sikhuluma ngo2 rand, sikhuluma ngo3 rand, u4 rand, u5 rand. Ilezo zinto ke kumele ukuthi sikwazi ukwehlukanisa. Ungabe wena ke utail usubiza ngohead, and uhead usubiza ngoba laphayana usubiza ngotail. And into esizoyenza ke lana ke, bafundi ke, uma ngabe kuthiwa ke sesikhuluma ngelokhuzane, sesikhuluma ukuthi nanso ke team manje isise groundini siyadlala, and mengabe before idlala i-team, into ezokwenzeka lapha phansi kuzomela ukuthi ke ureferee and akwazi ukuthosa ini ke, athose imali. Mengabe sithi uthosa imali, usuke enze njani lapha yana? Usuke eyispinisa ndlela thizeni, meyispinisa ndlela thizeni, and ifanele kube ukuthi mengabe izolenda phansi enhlabathini, ayilende ngeface eyodwa. Ama faces awu2 lapha yana, sikhuluma ngo head, sikhuluma ngotail, kuyabonakala. And kusho mengabe izolenda ke phansi, kuzokwenzakalani lapha phansi ke manje? Okusho ukuthi le mali lena ke mengabe iveza uhead, sike sithi thina oyedwa usuke evelile lapho, sesithi ubani lapha yana ke manje? Ufair coin, kuyabonakala. Indaba nasizothi ufair coin ingobani? Binga biphakathi kwezinto eziwu2 ebesifuna ukukhetha kuzona, kodwa manje ngokuthi ke akuthine esiyikhethelile ukuthi ifanele ilende ngohead noma fanele ithi mengabe ilenda masiveza utail, kodwa ithe mengabe ilenda yayisivezela yona ukuthi ubani ke okuzoba uhead noma utail. Leyo nto sesibiza kuthiwa yini lapha yana ke? I-fair coin, kuyabonakala. Siya lapha yana kwilokhuza kwidayisi. Kwidayisi kubafundi nakhona futhi sakhuluma ngani? Ngama ngeactivity engasiyenzeka ngaleso sikhathi. Khumbula ke idayisi mengabe ukhuluma linama faces amangaki lapha yana? Amangaki? Awu6, kuyabonakala. And la kulama faces awu6, bafundi, into ekiyenzeke ke lapha yana ngalesikhathi ke, uma ngabe kuthiwa urole kahle, uthrowe kahle idayisi lakho lapha yana, and kushuthi lapha yana kuwena olikhethelile ukuthi ke kuzomela ukuthi mengabe uthrowa, mungabe ulibeka mase liveza u6 noma liveza u1 noma liveza u2 noma liveza u3, but awuthi mulithrowa mase uyolishiya kanjalo, lizoyirolela lona leyo number ezobe ivela ngaleso. sikhathi ke sike sithi uba laphayana ufair dice. Why na sizothi ufair dice? Ingoba wena phela la olokhuzaneni ongayikhethelanga leyo nto, kodwa izenzeleni, shuthi leyo nto izivelele phansi, kuyabonakala. Shuthi ke konke lokho ke kubafundi, shuthi ke kwenzeka ngaleso sizathu sokuthi ke kufola ngaphansi kwani? Kwe-probability, ngoba sisuke sifuna ukubheka ukuthi ke mangaki ama chances kwidayisi okuthi ke u1 uvele, mangaki ama chances kwelokhuzaneni emalini okuthi uhead wenze njani ke, uvele. Kuyabonakala. Siyaphuma ke lapho. Thiwa la, when we talk about the probability of something happening, ngamanye amazwi shuthi leyo nto ezobe yenzeka ngaleso sikhathi esisuke siyibhekile, noma mhlawumbe into engasiyenzeke esingayazi, sike sithi laphayana lapha sisuke sikhuluma ngani ke? Nge-event. Kuyabonakala, i-event leyo usuke uyibhekile, shuthi umcimbi othile, shuthi umdlalo othile lapho usuke udlala. But konke ke lokho, bafundi, sizokwazi ukubona mase senza ama examples. Siyalapha yana ke, uma ngabe sekuthiwa ke, since u-event usuwazi, usuya kwi-listing of outcomes. Kuma listing of outcomes usuke ubhekeni lapha yana ke manje? Ngamanye amazwi siye sithi thina ke la, for any activity we can usually list all outcomes. Ngamanye amazwi kushuthi lapha ya sizo understanda lela gama uma ngabe sekuthiwa sesingena kuma examples akhona, but asifuni ukunaba kakhulu laphayana, ngoba la asifuni ukuthi futhi ugcine usubhoreka. Kuyabonakala. And siyalapha ngezansi ke futhi, thiwa the set of all possible outcomes is a sample space. Ngamanye amazwi ke laphayana ke okusho ukuthi lento siyasiphendula, sibuyele lapha ku outcome. U outcome ke, guys, ilapho khona uthola ukuthi ke umphumela wakho mhlawumbe uzomedane uthi mina ngu6. Kuyabonakala. And wena usuyasho ukuthi ke u6 uphume ngaphansi kwezinto ezingaki, uzikhethile u6 ngaphansi kwani ke, kwezinto ezingaki. Leyo nto lesi sibize kuthiwa iyini ke? I-outcome. Kuyabonakala. I-sample space ilapho khona uzobukhetha khona. Asithi nje njengalapha yana kulokhuzaneni ku head no tail, and la ukhetha khona, ukhetha phakathi wa head no tail, but mengabe kuphuma uhead, uhead uphume ezintweni ezingakade kufanele ukhethe kuzona, shuthi ke uphume out of 2, shuthi ubalo uphumile uhead. Ohead bangaki lapha yana kweemalini? Uyedwa. Ezintweni ezingaki lade fanele ukhethe kuzona? Eziwu2. Shuthi ke lo mphumela mengabe uphuma kanjalo, sike sithi yini lapha phansi ke? Ama outcomes. Kuyabonakala. Okusho ukuthi njengoba ke mekuthiwa akakhethi lapha, abafundi, suku usano head no tail, imali ungakayithosi, and then leyo nto leyo mengabe ingakenzeki lutho, sike sithi lapha yana ke i-sample space. Le i-sample space ingakhi lapha yana? Iwu2. Asamini edayisini. Mengabe sikubuza ngedayisi, ngabe i-sample space edayisini, bafundi, ingakhi? Shuthi ke i-sample space edayisini iwu6. Kuyabonakala. Mengabe iwu6 ke, sithi mhlambe ke sekuphume u1 ngalesikhathi ke uzolontuzaneni, uzoroll idice lakho laphayana, u1 mekuphuma, uphuma kwi-sample space engaki laphayana? Uphuma kwi-sample space ewu6. Ngamanye amazwi okuchaza ukuthi ke i-outcome yakhe izothini manje? Izothi 1 over bani ke? Over 6. Siyaqhubeka ke, sesokwenzani? Ama examples khona sizowabamba kahle. Sicabanga ukuthi le part leyokuqala and sishanele kahle, sazoqhubeka nani ke? Nama examples. Sicela ukuthi ngathi wathatha amanzi kancane, mase siyaqhubeka ke. Right. Okay, bafundi ke, silapha kwi-example, sibone ukuthi lokho esesikufundile sikubambe kahle yini. Bathena lana, list the sample space, the event, favorable outcomes. Zonke ke lezo zinto bayadinga ukuzibona ngokuthi sibuku A wakhona ukuthi ke udingani. Kuyabonakala. And asike sibukeni lana, bathi lana ku A manje ke, uma ngabe sizothrowa i-dice, bathi bacela i-sample space. Wena uzokwenza njani ke, mfundi, ephepheni mengabe uzobhala igama elithi sample space? Sample space uzofike ubhale uthi okay, usample space lo. Kuyabonakala. Sifuna ukuthi yonke ke leyo nto uyifunde njengamanje, sample space, right? Mengabe usubhalile usample space wakho. Mase wenze njani ke emva kwaloko? Uzodila nani manje? Uzodila nedayisi, ukuthi ke idayisi liphethe izipace ezingaki. Kuyabonakala, mengabe sithi siphethe izipace ezingaki, sizokwenza kanjani lapha edayisini? Sizoqala sikhumbule ukuthi lapha phansi sino 1 omele isikhala sokuqala, sizoba no 2, mase sizoba noba no 3, sizoba no 4, sizoba no-5, sizoba no-6. Lezi zinto esuke sibhala lapha yana ebhodini, bafundi, okuchaza ukuthi lezo zinto lezo sizibiza ngani na? Sizibiza ngesample space. Kuyabonakala, shuthi into yokuqala leyo sinothisayo lapha yana ukuthi okay, isample space iyohlezi ithi 1 2 3 4 5 6. Kuyabonakala, edayisini kuphela lapho khona sothi ihamba naleyanto lesibhale lapha ebhodini. Siyaphuma ke lapho, sesiya kubaningi manje, sesiya ku event. I-event siyibona kanjani kuna i-event? So iphinda futhi nayi event, sesobhala igama elithi event. Kufuna ukuthi lamagama lawa wonke wacule mangabe usungena ephepheni. Bukela ke, uma ngabe uzodila ne-event laphayana, i-event uyibona kanjani kuna i-event? Sizoyibhala phansi yeke lana, okusho ukuthi lana uyileyo nto osuke uinterested ekuthenini ungakwazi ukuyithola. Ngamanye amazwi, uma ngabe kuthiwa la "throwing a dice and get a 6", shuthi event yethu baningi laphayana, usuyazi ukuthi ke is getting what? Is getting a 6. Sesiyibhala, iyona event yethu leyana. Shuthi ngamanye amazwi i-event yethu sibhala ukuthi u6. Kuyabonakala. And emva kwaloko sesiya kwigama lokugcina laphayana elizothini ke? Elizothi favorable outcomes. And sesiyalibhala futhi nalo favorable, right? Favorable outcomes, nanti ya favorable outcomes. Bukusisa kahle ke manje, uma ngabe kuyi favorable outcome, then uzoyithola kanjani manje, mfundi? Njengokuthi ke uzobuka laphayana ke manje ukuthi okay, since kuyi favorable outcome and uzodila nani lapha phansi, usuzobuka ukuthi okay, ngamanye amazwi uma ngabe donsi i-favorable outcome, shuthi iyona leyo nto ke ngizoyibhala, uphinde yena u6. Nangiya ubani ke? U6. Shuthi mengabe sithi lapha yana i-event, shuthi i-event lapho khona u-expect uzothola abaningi manje, get what? A 6, get a 6. Nakhiya uyibhala njengoba ikanjeyana. Mase kuthiwa favorable outcome, futhi ukhuluma ngoba laphayana ke u6, iyona mfivilithi yakho leya. Siye sisho njalo ukuthi ke iyona ke favorite yakho leyana, ifavorable. Kuyabonakala, ifavorite leyana, shuthi number le osuke uyichoosile ngaleso sikhathi. Sicabanga ukuthi niyaphenduleka lapha. Siya lapha yana ku number B. Number B, uma ngabe uzocalculate ku number B, number B bathini lapha? Bathi throwing a dice and get what laphayana? An event. Kuyabonakala. And throwing a dice and get what? An event number. Bukusisa kahle ke laphayana ke manje, uma ngabe kuthiwa idice lakho uzothrowa and then you get even number, uzokwenza njani laphayana ke manje? Uzoqala ubhale sample space. Uma ngabe ubhala sample space, still futhi nakhona isample space yakho izoba ubani laphayana? Izoba u1 2 3 4 5 6. Sesiyawubhala nange sample space, uzoba ubani? Uzoba u1 2 3 4 5 6. Siyabhala ke lokho, right? Nakhiya, kushuthi u1, u2, u3, u4, u5, u6. Zonke lezi number mengabe uyibhala, mfundi, uyibhala ngendlela yokuthi ke awubhala amakhoma ukukhombisa ukuthi akuyona isequence leyana, but inumber oyiphikayo kwi-event thizeni. Kuyabonakala, right? Njengoba usunayo ke leyanto, mase uzobhala ubani manje? Uzobhala u-event. Nange u-event, shuthi u-event wethu lapha mengabe ubhala, usuzokwenza njani manje phansi? Futhi bukhuluma ngobani? Bukhuluma ngokugetha ini laphayana? Ama even number. Ubhala njengobusho lapha phansi. Ngamanye amazwi, uma ngabe uzogetha ama even number, ubhala lokho njengoba kushiwo. U-event usuke emele lokho ukuthi yini lo ufuna ukuyithola. Nayizwa lonto? Shuthi ke, shuthi uzobhala ukuthi ke getting what? Get an even number. Nakya even number, nange even number. And unumber bani laphayana? Sesiya ku-favorable outcome and then u-FO, and u-FO wethu uzomela ubani lapha phansi? Ngamanye amazwi-ke ke laphayana-ke, obani-ke laba abama-favorable outcome lapha, abama-even number? Ngamanye amazwi, thina sikhuluma ngabo bani-ke? Shuthi sikhuluma ngabo 2, right? Siphinde futhi sikhuluma ngabo bani? Ngabo 4. Sikhulume ngabo bani? Ngabo 6. Asike siphindeni manje, usample space umele nini? Sesifuna ukuphendula ke manje. Usample space umele la uzocaphuna khona, kuyabonakala. U-event umele lokho okushiwilo phansi enikushoyo ukuthi ke sifuna ukuthola bani, kuyabonakala. I-favorable outcomes iqhamuka lapho khona ukuthi ke lokho ofuna ukukuthola ke kubani ke manje, usuyakubhala, usuyakucacisa. Asizeni laphayana, njengalaphayana mekuthiwa laphayana, you throwing a dice and get an even number. Muthi sample space, futhi lokhu uzokuthatha ezinambeni, uzokuthatha ezintweni ezingaki? Ezu6. Ubani lo mfuna umthathe ezintweni ezu6? Sifuna ukuthatha ilokhuzaneni, u-even number. U-even number bayobani ukuze igama elithi favorable outcome igcwale? Bayo 2 4 6, ibhala kanjalo, kuyabonakala. Ingakho sithe thina ngeke siqale sicaze laphayana, but ibalula ukuthi uyiunderstand ngani ke? Ngeexample, kuyabonakala. Siya laphayana ku number C. Number C wethu, siyawuphinda futhi unumber C. uC wethu uzothini manje? Bathi lana sizothosa ilokhuzaneni, a coin, and get a head. And then asambeni ke, icoin lethu mengabe silithosa and the sample space yakhona, akawuyibukisise kahle ke mfundi, isample space izothini lapha phansi? Isample space, ngamanye amazwi, uma ngabe sikhuluma ngayo ke manje, shuthi isample space yemali bekuthiwa icoin, and then laphayana sikhuluma ngobani ke? Sikhuluma ngoba lapha phansi sikhuluma ngo-head nangubani? Nango-tail, kuyabonakala. Futhi siyakubhala lokho phansi, u-head and utail. And mangabe sesiqala ke manje, sesiya lapha ku event. U event uchaza ukuthini na? Uthi event ikuphi lokho ofuna ukukuphika, kuyabonakala. Kubizwa ngani lokho ofuna ukukuthatha? Shuthi uba lo i-event laphayana oyi-event. Sesiyasho ukuthi okay, umuntu ehlangene ngaye ubani laphayana ke manje? Uhead. Angijayizwa leyo nto. Sesiyabona ukuthi sifuna ukuthola bani ke. Sizothi lana getting what laphayana? Get a head, get a head. Siyakubhala lokho nangiya u-H. And mase siyalapha kwi-favorable outcome. Favorable outcome usuzothini lapha phansi ke manje, okuchaza ukuthi ke ubani ku favorable outcome manje? Is what? Is a head. Shuthi iyona mfivilithi yethu namhlanje leyo, and iyona ke indlela ke thina ke esi attempta ngayo ini laphayana, ilokhuzaneni, sample space. Yabona nje bafundi, uma ngabe uzodila nalezi zinto lezi ezikanjeyana, kuzomela usazi isitori sakho. Sesiyaphinda sikusummarize kogcine kona ngekusadideka. Uma ngabe kuthiwa throwing a dice and get a 6, uzokwenza njani lapha phansi? Uzoqala ubhale ulokhuzaneni, sample space, 1 2 3 4 5 6, right? Ngoba phela idice lakho linenamba ezu6. Bese kuthiwa ke manje akudile negama elithi event. Umuntu mengabe kuthiwa ufuna umchazela igama elithi event, u-event uchaza ukuthini lapha phansi? Uchaza ukuthi ke ubani lo kufanele kukhulunywe ngaye phansi, esikhuluma ngayihlangene ngaye kuleya sample space. Sihlangene ukuthi fanele sithole u6, kuyabonakala. Shuthi u6 ke usho ukuthini kuthina? Mase sithi thina favorable outcome usho ukuthini kuthina? Usho ukuthi ke uyimfivilithi, kuyabonakala. Imfivilithi. Favorite yethu, ukuthi ubani favorite yethu? U6. Siyalapha yayizansi. Uma ngabe kuthiwa lapha ezansi ke manje sikhuluma ngedayisi again, inamba ezu6 lezo. Ngamanye amazwi, i-event ehlangene ngakho, i-event ehlangene ngakho, kusho ukuthi umcimbi. Mengabe sikhuluma nge-event, into esuke ehlangene ngayo, niyayizwa lona. Mengabe kuthiwa ukhuluma ngomcimbi, asithi kasibanibani kuthiwa kune-event, i-event yakhona inamagama ahlukene okungenzeka uthola ukuthi ke kune. Hayi, ungenzeka ukuthi kunomshado, event le ihlangene, ngakho kuyabonakala. And mangabe sesikhuluma ngefavorable outcome, ochaza ukuthi kulowo mcimbi noma sihlangene ngakho, asithi mhlambe ke sihlangene ngomcimbi othile laphayana, kodwa sihlangene ngaye ke manje lesimbiza kuthiwa ke manje ke i-favorable outcome, okungenzeka ukuthi kulowo mcimbi kwenzeka kanjani ke, kuyashadwa. Niyayibona leyo nto, mase uyabhala ukuthi umshado. And mase siza lana ke manje sino 1 2 3 4 5 6. Mengabe sithi thina ke manje lapha phansi ke, ubani lo sihlangene ngaye lapha? Sihlangene ngokuthi ngubani ke? Ngokuthola ulokhuzaneni, the even number. Ayobani lawo ma even number ke manje? Ayo 2 4 6. And then lezo zinto zonke sesibiza kuthiwa yini ke? Ama favorable outcomes, ama event. Mase kuzoba sample space, ibona okhiye bethu ke labo bokuthi sikwazi ukuthi siwine exam. Kuyabonakala, and kusho ukuthi mfundi, awusakwazi ke manje ukwenza iphutha uma ngabe sekuthiwa lento uyifundisiwe kanjeyana, ngoba sime sikhuluma ngesample space, akekho umfundi oyophinda ahlule ukhipha isample space laphayana kwilokhuza kwidayisi, akekho umfundi oyophinda ahlule ukhipha isample space laphayana emalini. Kuyabonakala, and zonke ke lezo zinto lezo ziwumgogodla wephepha lokuthi sikwazi ukwenza njani lapha phansi, sikwazi ukuyiphasa. Kuyabonakala, zonke ke lezi zinto lezi zidingani? Zidinga ukuthi ke usazi isitori sakho. Awukwazi nje ukumedana uyongena ephepheni, uthole ukuthi ke usahluleka ukuthi ukukhumbule ngemali, ukuthi imali ke inani lapha phansi, inamalokhuzaneni, inezinamba ezu6, ilokhuzi, I mean, lo idayisi inezinamba ezu6, kanti imali ino head no tail, shuthi inamba ezu2 lezo. Kuyabonakala, zonke ke lezo zinto kasisifundiseni bafundi, and sizoyiphasa kahle probability. Sicabanga ukuthi ke for ilokhuzaneni ipart yokuqala kuma note, nanokuthi sihlakaze kahle, sicabanga ukuthi uyibambe kahle. Kuyabonakala, sizongenela kuma note esibili. Sicela ukuthi ngathi wathatha ibreak anyane encane nje, mase siyabuya fast fast. Oh okay bafundi, sisaqhubeka ke nayo into ade siyenza kwi-probability. Silana sikhona ke kwi-probability scales. Sibona kanjani i-probability scale siyini futhi fanele sikwazi nalokho. I-probability scale bafundi, sizobuka lana ke manje. Thiwa la some events are always happen. Njengani na? Before sichaze lapha yana ukuthi ama event anjani lawa ahlezi enzeka sonke isikhathi. Right, sizoqala sibuke lana, siye sithi ke lawa ama event ahlezi enzeka sonke isikhathi, we say that they are certain to happen and give them a probability of 1. Ngamanye amazwi, uma ngabe sikhuluma ngento ekanjeyana ke bafundi, uma ngabe sithi thina ke some of events are always happen, kunjengani na? Isibonelo esilula kunjengokuthi sikhuluma ngokuthi ke namhlanje njengoba ku Monday, kusasa kuzobe ku Tuesday, phambi kwakusasa kuzobe ku Wednesday, phambi kwakusasa kusasa kuzobe ku Thursday, kanjalo kanjalo, Friday. Zonke lezo zinto ayijiki, zimile nje, ziqondile. Leyo nto leyo ke isuke ichaza ukuthini manje? Some events are always what? Happened. Kuyabonakala, yonke ke leyo nto lesi sithi ke uma ngabe sicalculate iprobability yakhona, into ongeke uzukwazi ukuyijika, sike sithi ke ihlezi u1. Ngamanye amazwi, u1 ufana njengoba phansi njengo 100%. Sicabanga ukuthi siyayibona leyo nto. Ngamanye amazwi, entweni efana njengaleyana awukwazi ukuyijika, and leyo nto siyohlezi sithini laphayana? Siyohlezi sithi ke i1 probability yakhona, ngoba iqondile. Kuyabonakala. And then siye sithi ngamanye amazwi, uma ngabe sisibasha ngolimi lokuhamba, leyo nto kanjalo injani ke? I-certain. Kuyabonakala, and ishuthi ke lento le kuzomela ukuthi siyibambeni njengoba injeyana lapha ku number 1. Sambe seku number 2. Bathi lana ke ku number 2, some events never happened. And bengabe besho njalo, bethi bathi amanye ama event awasoze enzeka, some of event never happened, siyesithini laphayana ke manje? Ngamanye amazwi, lokho soku impossible. Ngamanye amazwi, lotho siyirate njengobani ke? Njengo zero. Sibona kanjani ke into engeke iziyenzeke? Njengokuthi ke uma ngabe ngithatha ikhanda lami. Ikhanda lami mengabe ngithi ngifuna ukulidlalisa, ngifuna ukulithatha ngilijikise, angithi yalibojiya kanjani? Ngifuna ukuthi ngesikhathi esisodwa lithi left, right, nayizwa lonto, okuchaza ukuthi lonto ayisoze yenzeka. Kunaloko ngingagcina sengiziphula umqala. Kunaloko mengabe ngifuna ukuthi left, right, lizogcina li straight. Leyo nto leyo ayisoze yenzeka. Ngamanye amazwi, mangabe ucalculate iprobability yakhona, ihlezi uba laphayana u0, into engasoze yenzeka kanye kanye. Siye sithi leyo nto injani ke na? Siye sithi ke never happened, noma sithini lapha phansi? Siye sithi impossible. Kuyabonakala, wonke ke lawo magama afola ngaphansi kwenumber 10 laphayana u1. Selapha phezulu, uma ngabe into yohlezi yenzeka ngendlela eyodwa, emva kwaJanuary uFebruary, emva kwaFebruary ubani ke? uMarch, emva kwaMarch ulokhuzaneni, kanjalo kanjalo. Zonke lezo zinto ezingakwazi ukujika zi-certain, and mengabe zi-certain siye siyirate ngoba lapha phansi ngu-1. Kuyabonakala, siza lapha ezansi manje, bathi lana ke some events are not certain but are not impossible either. Ngamanye amazwi ke, le yanto ichaza ukuthini kuna? Thiwa la and kushuthi lana ke, kushuthi la okungenzeka ukuthi ke ingenzeka noma ingenzeki. Kuyabonakala, lezo zinto ke lesi siyirate ngoba laphayana sike siyirate ngo1, ngo0, nango1. And mengabe uyisebenzisa ke bafundi lezo zinto ezinambeni, wenze njani? Kuyibona kanjani ke into ongenzeka ukuthi iyenzeke noma ingenzeki? Ngamanye amazwi, shuthi lonto mengabe usuyirate ke, sizokwenza i-example nje elula, okusho ukuthi ongenzeka ukuthi kusasa line, ongenzeka ukuthi kusasa lingani. Lezo zinto, kuphikisana kwezinto, sike sithi leza zinto zifola ngaphansi kwenumber 10 laphayana ethi 0 no 1. Kuyabonakala, and awukwazi ukungena ephepheni unganazo zonke leza zinto leziyana, ungabazi o-certain, ungabazi o-impossible laphayana, ungabazi uba lapha ezansi, ungabazi oluntuzane no not certain. And zonke lezo zinto bafundi, siyacela ukuthi ke nikwazi ukuthi ke nizifundise zona, niloke niyipractice, nihambe niyongena nako Google and then nibheke ke amanye ama examples azobe mayelana no certain, azobe mayelana no impossible, azobe mayelana no not certain. Kuyabonakala, zonke ke lezo zinto kuzomela ukuthi sikwazi ukusifundisa zona. And lapha ku not certain, and into esiyibuka kakhulu lapha yana kunjengokuthi mhlambe mengabe ebusuku usalele, usuku ucabangela njengokuthi kusasa mhlambe kuzokwenzeka ukuthi kube emakhasi or mhlambe kusasa kungabi emakhasi. Shuthi lapho uphakathi nendawo, awuzazi. Mesithi uphakathi nendawo, shuthi uphakathi kwa 0 noba lapha, uphakathi kwa 0 no 1. Niyayibona leyo? Awunazo isiqinisekiso ukuthi kuzokwenzakalani ngakusasa. Siye sithi leyo nto injani ke? I not certain. And into certain laphayana into you guarantee for sure lapha phansi. Ngamanye amazwi, into certain njengokuthi ke uzobuka njengani la? Uzobuka njengokuthi namhlanje umsombuluko, kusasa lesibili. Lapho ucertain, shuthi unesiqinisekiso vele ukuthi ke noma ngabe kuthiwa bayathanda ukushintsha ikhalenda, but leza insuku leza, kulandelana kweinsuku ngamagama einsuku, akushintshi ukuthi emva kwamsombuluko ulwesibili, emva kwalwesibili ulwesithathu, emva kwalwesithathu lesine. Yayibona lona? Sesithi leyo nto kusuka ucertain ngalento osuke uyisho. And then i-answer yakhona ke njalo, mengabe kuthiwa ke aku write down i-probability, okwazi ukuthi i-probability yakhona iyohlezi u1. Kuyabonakala, and ilokhu into engiyithanda ngeprobability, ave ilokhuzaneni, ave imnandi, futhi ke ayichallenge kakhulu. Kuphela fanele wazi amagama akhona, ngoba yonke into esiyenzayo daily, namhlanje uyalikhumula ijezi, kusasa uyalifaka ijezi, leyo nto ifola ngaphansi kwani? Kweprobability. Ukugqoka ijezi lakho ingoba ubonile ukuthi izulu selinjani. Nayibona leyo nto? Ukulikhumula kwakho ijezi ingoba izulu libonile ukuthi selinjani. Yonke leyo nto kifola ngaphansi kwani? Kweprobability. Kushuthi lapho sukudila 9 nescale. Kuyabonakala, and siyaqhubeka ke lana, siza lapha ya, bathi ke uma ngabe ke usuyazi yonke lento, inothi lokuqala, inothi lesibili, siza lapha enothini lesibili. And la ngabe ke usuyazi yonke lento esikufundise yona, bathi kuzokwenzeka ukuthi sikutest ephepheni. Uma ngabe sikutest ephepheni, ilapho khona ke. Ke uzobe ucalculate probability ye-event. Uma ngabe ucalculate probability ye-event, uyibona kanjani kuna ukuthi ucalculate probability ye-event? I-event yini na? Yilo muntu enisuke ke ila khona enisuke nihlanganyele khona. Kuyabonakala nanokuthi la nihlanganyele khona ke manje nihlangene ngubani lo simbiza kuthiwa i-favorable outcome, and usezoya ko replace igama elithi event. Ngalesikhathi usi replace la gama elithi event, automatically ke unumber of sample space lapha ngezansi uyangena. Mase siyabuka ukuthi okay, ama chances abezoba mangaka ukuthi sikwazi ukuthi sithole into ekanjeyana. Kuyabonakala, and siyalapha yana ke ku A, thiwa lana a six sided fair dice is thrown once. Kuyabonakala, shuthi ke lapha mengabe sesithini ufair dice, ngamanye amazwi akukho ukwenzelela lapha yana. Uma ngabe usuthrowile nje, uthrowile, and izoyiphumela wona umphumela ozophuma leso sikhathi. Asike sibone ukuthi bakhuluma ngani lapha phansi. Bathi lapha phansi ke manje awukuliste, lista the sample space. Uma ngabe kuthiwa uzolista i-sample space edayisi lapha phansi, wenze njani ke manje? Nakya sike sikubhaleni ke lokho. Shuthi ke i-sample space yedayisi, ngamanye amagama kuthiwa list ilokhu sample space. Usuyabhala ke manje ukuthi sample space yedayisi isizothini ke lapha phansi. Siyabuka ukuthi okay, idayisi liveza unumber 1, dayisi laveza unumber 2, dayisi liveza unumber 3, dayisi lizoveza unumber 4, number 5, number 6. Kuyabonakala, and ngicabanga ukuthi bafundi, yonke leyo nto siyayazi ngekhanda. Mengabe sibona idayisi ukuthi since line lokhuza linama faces awu 6, okuchaza ukuthi ke iface neface iphethe inamba yayo. Ngamanye amazwi, siphi lezo inamba ephethwe idayisi? Sibhala ukuthi la sino face number 1, sibe no face number 2, sibe no face number 3, number 4, unumber 5, unumber 6. Zonke lezi ayinamba mengabe uzibhala phansi, sike sithi ke zi sample space. Kuyabonakala, and siyalapha yana ke ku B manje. uB mengabe sesuphendula ku B, asike siubukeni ku B ukuthi usiphatheleni, uthini uB. Kuthiwa la, how many elements are there in the sample space? Usuyabala ukuthi okay, bengabe sikhuluma lapha ngama elements, izinto esizibonayo leziyani mangabe sesizibala. Ngamanye amazwi uzobhala ke manje ukuthi ke element. Kuyabonakala, element, and mengabe uthe element, shuthi element wethu lingana nobaningi manje. Inamba ezikhona lapha zingaki ke? Zu 1 2 3 4 5 6. Kuyabonakala, shuthi sesiyabhala ukuthi ke zu 6. Sicabanga ukuthi ke akekho umfundi nonoyedwa oyophinda ahluleke le yanto esichaza lapha ebhodini. And mekuthiwa sample space, uyibhala ngalo lahlobo. Mekuthiwa elements, nali uyabala izinto nazo. Asabe solalela iquestion ka number C ukuthi itheni. uC wethu ke uthi uC, uma ngabe kulandela kahle, bathi lana ke, list all the favorable outcomes of getting a score of 3 or more. Yiziphi lezo imfivilithi esikhuluma ngazo ke manje? Imfivilithi zokuthola u3 noma ngaphezulu kwa3, kodwa kulapha kuleya sample space. And sesizothi thina ke manje lapha phansi uFO. Kuyabonakala, and bafundi, lento kibaluleke ngalendlela ukuthi kwazi ukuyiphika phansi. Uma ngabe kuthiwa list all the favorable, ngamanye amazwi yiziphi lezo izinamba ekukhulunywa ngazo? Bathi izinamba ekufanele ngabe kukhulunywa ngazo lapha phansi izinamba ezisuka ku3 ziyaphezulu. Ngamanye amazwi, nawe njengoba ngifaka udash, la uzofaka udash ezinambeni zakho mase sikhaveka zonke. Shuthi uzosuka la ku3 uye lapha phezulu. Shuthi ngena bani nobani lapha kwi favorable outcome? Shuthi kungena u3, kuzongena u4, kuzongena u5, kuzongena u6. Sicabanga ukuthi ke leyo nto siyichaze kahle and futhi iyabonakala. Kuyabonakala, and siyalapha ku D. Uthini ku D phansi? Thiwa la, how many favorable outcomes are there? Lapha phezulu waphikhile ke manje, shuthi ke inamba yabo ke manje, shuthi inamba yama event. Kuyabonakala, shuthi ke sesizothi la u D, sesizothi thina ke manje inamba yani? Inamba yama event. Shuthi inamba yama event itheni lapha phansi manje? Ithi 1 2 3 4. Shuthi lapha sizoba nobani? Sizoba no 4, i number of event now, yeah. And lezi zinto zimnandi, and nalapha futhi ku element singabuye silishintshe igama lakhona, sithi thina inamba yani? Inamba ye sample space, ukuze kube lula sikhandeni iformula labafundi. Kuyabonakala, inamba yani ke ye sample space, ukuze sokhanda iformula. And kube lula mase kufanele sisubstitute ke manje inumber ye sample space, right? Sicabanga ukuthi ku number 1 sonke sikhavekile, ku number B sakhaveka, ku number C sakhaveka, inumber D sakhaveka. And zonke ke lezi zinto lesi ezidinga wena ke manje ukuthi usi understand, kuyabonakala. And ngoba iprobability ayinako okuningi, iprobability kuphela kuwukuthi isingisi sakho sithatha usibuyisele esiZulwini khona uzosi understanda kahle, kuyabonakala. And siyalapha ku E manje. U-E uthini ke phansi? Uthi u-E, what is the probability of getting a score of 3 or more? And ibukisisa kahle ke, uma ngabe sesikhuluma ngeprobability, iprobability ye-event, sesizobhala ukuthini laphayana? Sesizothi thina ke iprobability ye-event ewubani lesikhuluma ngayo of getting a score of 3 or more. Sesiyabhala ke manje u3 or more. Uyabona ukuthi lo event ushintshwa kanjani manje mase siwenza mathematically. And mase singena ngalapha yana ke, okusho ukuthi lana mase sobhala ke, sesizothi thina ke manje inumber yani? Inumber ka3 or more. Niyayizwa leyo nto? Ngezansi sesithini lapha ngezansi? Inumber yama sample space la siphika khona. And sesobhala ku n ka sample space, sample space nangiya, sample space, right, sample space. And mase substitute ke bafundi, sesiyabuka ke inumber of getting kulokhuzaneni u3 or more, sitholile ukuthi ke u4 lapha phezulu. And la ngezansi ke inumber yama sample space la sophika khona, siyathola ukuthi ke u6, kuyabonakala. And usize ke lana ke, usenzele kanje, usishintshele leyanto, leya number leyana ibe yilokhuzaneni, ibe perfect. Ngamanye amazwi kusho ukuthi mengabe perfect ingabisakwazi ukusimplifyeka. U4 over 6 kwi calculator yakhona ukusimplifyeka. Ngamanye amazwi uzosinikeza uba lapha phansi ke, uzosinikeza u2 over 3, kuyabonakala. And mangabe kanjalo ke, kusho ukuthi ke iyona probability eyayifunakala ngaleso sikhathi. Sicabanga ukuthi ke la kuleli note lesikwenzele lona njengamanje libe lula, naleli lesibili libe lula. Sizobona emva kwesikhathi ukuthi uma ngabe kuthiwa ke sesingena kuma questions athanda ukuba complex anyana kunalokhu, mhlawumbe sisazokhona yini ukusurvive, ngoba inhloso la ukuthi mengabe sifika kwiphepha la ngoNovember 2023 lase KZN and luphepha 1, kube ukuthi sonke bafunda, akekho ozoloku ekhala ethi, "How mina ngiyahluleka, lokhu kuyangihlula." Sizama ukuthi la siku break it down kusamanje ukuze mengabe singene ephepheni kube lula kakhulu, kuyabonakala. And asibambeni lapho ke kwamanje, sayokufakela okunye ke futhi okuzophinde kube umgogodla wephepha. Okay, mfundo ka grade 10, siyabuya ke manje ngokunye okuzoba umlokhuzaneni ozokuhlomisa ngakho ekuthenini ukwazi ukubhekana nephepha. Silana ke la sikhona, sikwi Venn diagram manje. Siyabuka omunye umphako futhi esingase sikuphathise wona ekuthenini ezokwenza ukuthi impilo yakhe ibe lula. Right, i-Venn diagram ibuya kanjani-ke? Ngesilo sikulandisa ukuthi lento yakhiwa kanjani, kwakuhlosweni ngayo, kuyabonakala. Bathe laba abantu belokhuzaneni be probability ngaleso sikhathi bebuka ukuthi okay, kuyakwenzeka uthola ukuthi i-event iba yodwa esuke siyibheka, kuyabonakala. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ke sesibheka i-event eyodwa ey'ndaweni ezahlukene. And leyo nto ke basebethi ke leyo nto lesikwazi ukuthi siyikhande kahle uma ngabe sizosebenzisa lento esibiza kuthiwa yini lapha phansi ke? I-Venn diagram. And okwamanje i-Venn diagram siyazi ukuthi abanye basazoloke beba confused kancane, kodwa sizoloke sibakhumbuzayo ukuthi eyisebenza kanjani. Into ebalulekile ke la ukuthi sikuhlomise ngokwephepha ukuthi ke uma ngabe ungena ephepheni kulindele lokhu ukuthi i-Venn diagram mhlambe kuzokwenzeka ukuthi ubuzwe ngayo. Asambeni nayo khona uzoyibamba kahle. Kwi-Venn diagram kwenzekalani manje bafundi? Excuse me. Kwi-Venn diagram into yokuqala, into ekuzomela ukuthi uyikhumbuleke. Into yokuqala abathi asikhumbuze yona, bathi ke kuzodwebeka ibhokisi elikanjeyana. Akekho umuntu ongakwazi ukudweba ibhokisi, number 1 loyo. Ebhokisini mase kuthi lapha phezulu lento aduyibiza ngesample space, angithi i-dice lakho leliyana nje bade nezikhala ezu6 sibe siso sample space, and sebewuqoqela ndawonye ke manje, shuthi bawuqoqela ngaphakathi ebhokisini. Nanti ibhokisi lakho, kushuthi nje ubusample space ehleli lapha phezulu, and lento ichaza ukuthini kuna? Ichaza ukuthi kuso sonke lesasikhala mengabe kuthiwa le event le ka A ayikho, besizothi thini sample space leyo? Kuyabonakala, and zonke lezo zinto ungazikhohlwayo. Bathini kulama ngabe besichazela ngaleli bhoki, ngalento eyenzeka lana ke manje kule Venn diagram yokuqala? Uma ngabe sikhuluma ngeVenn, nansi into esikhuluma ngayo, bukusisa kahle. Bathi lana, "This Venn shows the event A in the sample space." Ngamanye amazwi kushuthi ke le party levela lapha yana, okuchaza ukuthi njengoba sino A lapho, kungenzeka ukuthi ke njengoba wena ekuqaleni kade uthatha balapha ya, kade uthatha, sithi mhlambe ke kwi favorable outcome yakho ububheka bani? Ububheka u6, okuchaza ukuthi u6 wakho sesu presenta ngalendlela ke, mase su representa ngalendlela yokuthi ke sesufaka kwicircle lapha ngaphakathi, okuchaza ukuthi sesifuna ukubeka wodwa. Enye yeindlela lena abayisebenzisayo ukuthi ukwazi ukuthi uunderstande kahle lezi inamba lezi ezingayeni uA kade singayipickile, esingayona ifavorable outcome, and zizosala laphi? Zizosala lapha ngaphandle. Fanele lezo zonke lezo zinto sizikhumbuleni, guys. Kuyabonakala, awukwazi ukungena ephepheni ungazikhumbuli lezo zinto. Asiphinde futhi khona uzoyibamba kahle. Sithi thina ke uma ngabe kuthiwa lapha ya, asithi njengedayisi, idayisi lethu lapha phakathi linobani? Lino 1 2 3 4 5 6. Uma ngabe kuthiwa i-favorable outcome yakho iwu-6, wena usuzothatha u-6 ufake la ngaphakathi, mase usala noba lapha ngaphandle? Usala nabo bani ke? Uzosala nabo 1 2 3, u3 loyo, u4, u5, u6. Kuyabonakala, sorry, u5. Mase kuthi u6 lo oyi favorable outcome, shuthi usuyamcirclisha, umfaka lapha ngaphakathi. Ngena izinto ezikanjalo, shuthi kwi-circle kusuke kufaka lo muntu omchoosile ngaleso sikhathi. Kuyabonakala. And lesibili ke, uma ngabe sekuthiwa ngelinye ilanga usunama events awu2, ama events awu2 ame kanjani kuna? Kwenzeka ukuthi ame ngakuleya situation, but asike siqaleni ngayo, sigcine ngale lapha ezansi. Bathi lana ke, "This Venn diagram shows the event of A and B which have the common bani? Common value." Kuyabonakala. Ngamanye amazwi kusho ukuthi ngala sasidlala elinye idayisi, nangalapha sasidlala elinye idayisi, wase kuba inhlanhla yethu ke inamba ezaphuma ngala zaphinde futhi zaphuma ngalaphayana. Kuyabonakala. And lezo inamba mangabe sesihlanganisa, zihlangana la phakathi nendawo. Kuyabonakala. Mase kuthi laba abanye ke bazingenele emaceleni. Zonke ke lezo zinto sizibize ngani laphayana? Ukuthi uA and B banani laphayana? Bane common value. Baba ne common value kuphela uma ngabe sibona ukuthi kune number enjani laphayana ebahlanganisayo. Sizala ngezansi ke lapha. Uma ngabe kuthiwa ngelinye ilanga umdlala udlala and lo wasikantela wasibhekela le, naloyana wasikantela wasibhekela laphayana, ivalue yakhona siye njani lapha ezansi? Ayikho common, therefore okuchaza ukuthi intersection yamalokhuzaneni yama circles lapha ngaphakathi angeke zibe khona, kunaloko azohlukana nje, ame kanjeyana. Lokho kuzodala ukuthi ke mfundi ukwazi ukuthi uqhubeke nakho kunjeyana. Kuyabonakala. And sisazokuchaza nje kuningi, sisazokuchaza nje, uzazokubamba nje kahle. Kodwa ke ngiye ngithi mina kwi probability yonke into iba reasonable uma ngabe uzoyenza ngani? Ngokwe example. Kuyabonakala. And manje sizongena kwi example, sibuke nje kahle lawo ama questions ukuthi ke kulento esinikeziyo sizoyiphendula kanjani, ihambelana nalento esikhuluma ngayo lapha phansi. Right, asike sizinikezeni isikhathi ke and sizophendula ke manje ama questions. Right. Okay, bafundi ke, nanso ke information esinikeziwe la phansi. Kwi-example yethu ilula nje ngalendlela, senzela ukuthi mengabe sikukhanda manje kube ukuthi le nto awuyikhohle. Into edala esikunikeza ama-examples alula ngoba siyazi ukuthi ephepheni vese sizothola izinto ey'nzima. Into yokuqala la ekuzomela ukuthi siyenzeni. Number 1. Uma ngabe kuthiwa ke sinikezwe i-sample space, sample space yethu ithi 2 3 4 5 6 7 8 9, asesithatheni nje kanjalo, and mase siyabuka kwase kuthiwa u-even p consist of a multiple of 3. Lapha kuyabonakala shuthi ke in s, shuthi lo leya multiple of 3 ithathwe lapha yana ku s phezulu, kuyabonakala, and nama factors ka 6 athathwe lapha yana ku s phezulu. I-multiple kaba lapha yana ka 4 ithathwe lapha yana ku s phezulu. Fanele lezi zinto ningayikhohlwa zonke. Mase bethi kwena ke manje akudrawe i-Venn diagram to show each of the following. Bafuna i-sample space, and khumbula ke esikufundise yona, sithe thina ibhokisi sonke isikhathi liyohlezi li representa ini lapha yana? I-sample space, kuyabonakala. And obani ke sample space sibabonayo laphayana? Sibona boba phansi, sibona bo 2 3 u4 u5 u6 u7 u8 u9 kanjalo. Akasekho ku10, zifika kanje, zigcina kanjalo inamba zakho, kuyabonakala. And ngokwenza kanjeyana usuyazi ukuthi okay, shuthi yonke lento engihlezi ngibiza ngesample space iyohlezi ngaphakathi eboxini. Niyayizwa leyo nto? And then asambeni nayo khona sizobona ukuthi ke unumber ba laphayana, unumber B usiphatheleni phansi. Right, asibambisaneni futhi naku B khona sizoyibamba kahle futhi naku B. Uthini ku B? Ngicabanga ukuthi ke sizodweba i-sample space ku number A, sample space ku number B, sample space ku number C, kanjalo kanjalo size sifike lapha ku D. Asihambiswe idwebani yesibili, i-sample space kabani ke manje? Fanele sifundeni ngokulinganayo khona sizoyibamba kahle. Bathi la draw ilokhu Venn diagram to show each of the following, u-even p in the sample space kabani? Ka S vele, kuyabonakala. And mengabe sizodeala no even p, khumbula ukuthi somenze njani ke manje u-even p. Asike sibone bathe usample space lapha ngaphakathi. Yes, bebesho njalo, kuyabonakala. Into ke sizoyenza thina lapha yana ke, sizobuka lapha phansi ukuthi okay, ngamanye amazwi uma ngabe sizodeala nelokhuza ne-sample space yalapha ya, sizokwenze njani manje? Sizofike thina sidwebeke ngoba bakhulume ngenamba eyodwa lapha phansi. Sizodweba nansi icircle yethu, kuyabonakala. Icircle mangabe usuyidwebile, asike sithi lapha yana siyibiza ngo-A nje ngamabomu. Right, uma ngabe kuthiwa lapha yana i-multiple of what lapha yana? I-multiple of 3. Ngamanye amazwi inamba esizibiza ngokuthi ke i-multiple of 3 sizoyithatha nje lapha kalula ke phansi. Sizothoba lapha yana ke manje, sizoqala sizithathe zonke, kushuthi ke u3 6 ba lapha yana ke manje nolokhuzane no9, kuyabonakala. Uma ngabe uyithathe kanjalo lezo inamba and sesiyayifaka ke phansi lezo inamba lezo, kushuthi oba lapha yana i-multiple of 3, kushuthi u3 6 bani? 3 6 9, kuyabonakala. Sesiyawubhala ke phansi u369, and lezo inamba lezo mangabe sesikubuza ke manje zingakhi inamba esikhuluma ngazo lapha phansi ke manje? I-multiple of what? I-multiple of 3. Sesiyawubhala ke nangi awu3 sikhuluma ngaye, kuyabonakala. And shuthi ke zonke inamba ezi multiple of 3 awusazibhali ke lapha phansi. And then inote esikubhalele lona lapha phansi sizokufundela ukuthi lifundeka kanjani ke. Lithe lana ke into yokuqala, uzoqale udwebe icircle yakho, and then masulabela the circle P mengabe uP kanjalo, or sizofaka uP lapha phezulu nangi awuP, sesiyawufaka la phezulu. Right, and emva kwaloko ke mfundi ke, ngoba vele linothi izoba nalo, kuzomela sikufundele khona uzokwazi ukunderstand mangabe usuwedwa. And then emva kwaloko sekuthiwa you label lokhu circle ka P and write down the outcomes even p inside it, kuyabonakala. And ngamanye amazwi ke laphayana sesiyabuka ukuthi okay, since sikhuluma ngo p, sikhuluma ngabo 369, and then abo 369 ngamanye amazwi leza inamba leziyana ke bafundi, shuthi zikhuluma ngobani laphayana? Njengoba zithe 369, zingaki inamba esikhuluma ngazo lapho? Sikhuluma ngeinamba eziwu3, ingakho siveza u3 lapha ngaphakathi, kuyabonakala. And kube besiyinamba beziwu4, besoveza u4 lapha ngaphakathi. Mase wenze njani ke emva kwaloko? Emva kwaloko masuzobhala ke manje, the value outside u p are those values in the sample space that are not a multiple of 3, kuyabonakala. And mangabe sithi siyazibuka ke lezo inamba engasiyona i multiple of 3 laphayana ke, obani abokuqala? Inamba esiyitholayo lapha yokuqala, mina ngiyawubona u2 na ngiyawu2. Mase sizofaka abani lapha ngaphandle? Sizofaka u4, kuyabonakala. And u4 wethu mangabe sesufakile, mase siphinde futhi sifaka ba lapha ngaphakathi? Sizofaka u2 4 5, nangi awu5 nakhona siyawufaka, right? And mase siphinde futhi sifaka ba futhi 2 4 5, sizofaka u7 8, kuyabonakala. And siyawufaka no7 7 no8, okuchaza ukuthi lapha ngaphakathi laphayana singangawubhala u3, kodwa u3 sibhale zonke ke inamba engena ngaphakathi, bese ubhala u3, siphinde futhi sibhale ba lapha ngaphakathi? Sizobhala u6, sizobhala ba futhi? Sizobhala u9. Iyona ke multiple of what laphayana? Of 3. And siyaphuma ke kuleyana, sesongena ku B. Na B futhi cela sibambisaneni futhi. And ku B, nange awu B, siyawuqala ke futhi nali ibhokisi lethu lika B. Khumbula ke laphayana ku B bathe lapha badinga i-event kaba laphayana ke manje? Badinga ulokhuzaneni, badinga the event of what? The event of Q and what? Q kuzoba uQ nolokhuzaneni no P and Q, right? Bathe uP and Q, P and Q. Nangiya uQ, sizobhala lapha yana, right? Shuthi uP and Q nangiya. Shuthi lapha yana izinto esizozivula ke lapha ku B zizoba u2 mengabe icase kanjalo. And mangabe usuthi uyabuka ke lapha phansi, and sizobhala nansi circlet yokuqala 1, siphinde futhi sizobhala eyesibili, shuthi lapho P, sizobhala uQ. Asike sibukeni lapha phezulu ukuze sizokwazi ukuyi-understanda kahle. Ama multiples of 3 laphayana sibhala ubani obani manje? Siyazi ukuthi ama multiples of 3 kuzoba u3, kuzoba u6, kuzoba u9, ngalezi zinamba lapha phezulu. And mase siya lapha ku Q, ama factors kalokhuzaneni ka6, ama factors ka6, mengabe sikhumbula kahle laphayana, uma ngabe sikhumbula ngama factors ka6, sikhuluma ngobani lapha phansi? Sikhuluma ngama factor ka6, sikhuluma ngo2 3 6, kuyabonakala. Shuthi lento izoqala ku2 3 6, esithi lezo inamba ziyama factor, kuyabonakala. And mase siyabuka lapha futhi ukuthi okay, since sizokhuluma nge-multiple of 4, futhi sikhuluma ngoba lapha sikhuluma ngo48, la sizoba no48. Asike sibukeni ke lana ke ukuthi ke uma ngabe kuthiwa lana ke akudweba i-Venn diagram ka P no Q, sidweba kanjani ke diagram ka P no Q? And sizobuka la ukuthi ke njengoba sibahlanganisile laba bantu, ngabe zikhona yini inamba ezibahlanganisayo? Ithi answer yes. Ngamanye amazwi, abantu ababahlanganisayo lapha noba nobanike manje? Siyathola ukuthi ke abantu ababahlanganisayo, sithola ukuthi lana uP no Q kanye kanye bathatha bani? Bathatha u6, baphinde futhi bathatha u3, niyayibona leyo nto. Siphinde futhi ukuthi ke sesiyabuka ukuthi kuzona lezi inamba obani abangena eceleni kumuntu ngayedwa ke manje. Siyabuka ukuthi lapha yakulokhuzaneni kuba ku P umuntu ohamba ngayedwa u9, u9 ungena ngala, kanti lapha ku Q sibona ukuthi u2. Ubani ke inamba eyiseleke manje eceleni? Siyanothisa ukuthi inamba eyisele lapha, mengabe singisambe kahle, sizoba no7, mase sizoba nobani? Sizoba no5, sizoba no8, sizoba no4. Izona inamba eziseleke lezo, kuyabonakala. And ilowo mdlalo ke manje kuzofanele udlale kwi Venn diagram. Sicabanga ukuthi ke leyo nto, mfundi, uyayibona kahle lento esiyenze lapha yana. Angithi lapha ekuqaleni kuthiwa ke determine ini event ka P in the sample space, right? Into esiyenzile lapha yana, siqale sabuka thina ukuthi okay, ku P abantu abangena ku P, aba contain u P, abo 369. Abantu abangekho ku P lapha yana u2 4 5 7 8, kuyabonakala. And lapha ya mangabe sesikhuluma ngo P no Q na, siqale sabuka lapho ukuthi okay, ngokwama events akhona. And siyabuka ama favorable outcomes, sikhuluma ngabo 2 3 6 3 6 9, and then abantu abahlanganisayo futhi ke u3 6. Kuyabonakala base bengena phakathi nendawo, bagcwalisa isikhala, kwathi laba baseceleni, before siyophika lapha kwi sample space, sase sibafaka la ngaphakathi. Kuyabonakala, and lokho ke mfundi, uma ngabe sibafaka lapha ngaphakathi, kwenza ukuthi impilo ibe lula kuthina sonke. Nayibona leyo. Sesithini ke manje? Sesithi ke la ngaphakathi kwilokhuzaneni, kwibhokisi, lezo inamba ezisalile ke lapho isample space, izona izobe sezingenela, ngoba zona ayiziyona ipart yabo. And siyaphuma ke lapho, siyobuka ke manje mengabe sithatha uP no R, shuthi lana kuzoba uP and R. Siyawuthatha uP and R. Bukisisa kahle another silontuzaneni, another Venn diagram. Ungadideki ke la, sesizosizo wena ke manje. And nansi yokuqala, nansi yesibili, shuthi ke uP mase sizofaka uR. Asike sibukeke lapha yana ke before siqale isidweba ama circles wethu lapha phansi. Sizobuka kuqala ukuthi ikhona yini into ebahlanganisayo kuqala. Kuyabonakala, bengabe ikhona siyayibhala. Ikhona into ebahlanganisayo uP no R? And siyabona ukuthi there's nothing in common. Ngamanye amazwi, kusho lo uyazimela, naloyana uyazimela, okusho ukuthi ke ama event ka P kungena boba lapha phakathi, singena bo 369, siyawufaka u3, siyawufaka u6, siyawufaka u9. And abo R ngena boba lapha yana, singena abo 48. Kuyabonakala. And lezi ezinye inamba ke manje ezisele, senzela ungadideki njalo, sisele nabo 257. Sifaka bobani ke? 257. And ilo mdlalo ke ebekade kufanele ke wena udlale, uwazi mfundi, ukwazi ukudlala nje kahle. And mengabe uyenze njalo ke leyo nto, kusho ukuthi ke uzokwenza njani ke? Uzokwazi ukuphumelela ngayo. And ihamba nje kanjalo leya nto, and akukho komunye umlingo ngaphandle kwalento le esiyenze laphayana. Kuyabonakala, and amalokhuza mama kusalaphayana alula ngalendlela. And mengabe kuthiwa lana ke the event of what laphayana, the event ka P, asibuyeleni lapha phezulu, bekuthiwa the event ka P, i-event ka P besikhulume ngoba laphayana ngelokhuza ngama multiples of what laphayana? Of 36. Kuyabonakala, and esase siyawafaka lapha ngaphakathi. And number B kwathiwa P no Q, P and Q at the same time. Sabuka ukuthi ke zikhona izinto ezicommon, sayifaka lapha ngaphakathi. And konke ke lokhuyana sikwenze 100%. Sicabanga ukuthi ke akekho umfundi usazophinda khala athi ke yena i-Venn diagram iyamhlula. No, lokho sizokuvimba ke manje ukuthi ingaphindi kuhlule i-Venn diagram. Kuyabonakala. And manje ke siyokwenzani? Sesiyokwenza ama questions azothanda ukuba complex. Kulindeleke manje uzosebenzisa icalculator yakho, right? Okay, bafundi baka grade 10, sesikwigama elithi mutual exclusive, but ke sizolicozulula nalo ngelokhuza ngama examples ukuze nizo understand njengasekuqaleni. Kuyabonakala. Into yokuqala la kwigama elithi mutual exclusive, kuthiwa izinto engeke engasoze zenzeka ngesikhathi esisodwa. Lokho sikubona kanjani kuna? Sikubona ukuthi ke bathi bona kasukhumbula iformula ezohlezi kithi, ihlezi ithi ke probability of A and B is not equal to 0. Kuyabonakala. Ngamanye amazwi, kusho ukuthi ke uma ngabe into ikanjalo, uma ngabe into ikanjalo, kusho ukuthi kuzoba sekulula ekuthini sikwazi ukuyikhumbula. Sorry, la sizothi thina the probability of A and B is equal to bani ke? Is equal to 0. Kuyabonakala, leyo nto le isuke ifola ngaphansi kwegama esilibiza kuthiwa yini laphayana? I-mutual exclusive. Base bethi ke la okunye futhi okungenzeka lana, bathi la if the event are mutual exclusive, then uprobability of A or B. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ke le nto isi mutual exclusive, and wena into osuzoyikhumbula ke manje, shuthi ke isiyenzeka kanye kanye ke manje. Nayizwa leyo nto bese isi mutual exclusive, shuthi ke la mekuthiwa the events are mutual exclusive, wena ke mase uyokhumbula ukuthi ke ilokhuzaneni yakhona, iformula yakhona izothi ke the probability of what laphayana? The probability of A or B is equal to the probability of A. Plus i-probability ka B. Asike siyichaze ke la, siyichazele umfundi ke khona azoyizwa into esifuna ukukhuluma ngayo. Ubathi lana ke ama mutual exclusive are the event that cannot happen at the same time. Sifuna ukusho njalo ke lapha phansi. Ngamanye amazwi, uma ngabe sikhuluma ngezinto ezimutual, bafowethu, kuye kwenzeka uthola ukuthi usebenzisa ulokhuzane uFacebook, niyayizwa lonto. Musebenzisa uFacebook, kunento ekuyenzeke lapha yana, uthola ukuthi ke and uzothi uvula ipage lomunye, umedale kuvela ukuthi usibani bani umutual friend, ngiyayibona leyo nto. Ngamanye amazwi, kushuthi ke lo mngani lo ukhona kumina, aphinde abe khona ngalapha yana komunye futhi, niyayizwa lonto. Ngamanye amazwi, sihlanganiswe umuntu oyedwa, okusho ukuthi ke lo muntu lo akazwani nathi, niyayizwa lonto. Kodwa ke uma ngabe sithi thina ke izinto lapha yana azikho mutual exclusive, ngamanye amazwi kusho ukuthi ke lo muntu lo usihlanganisile. Uma ngabe sithi lapha izinto zi mutual exclusive, ngamanye amazwi lo muntu lo akasihlanganisanga. And mangabe sesikhuluma ngale yanto leyana ke manje, i probability ka A and B is equal to the probability is equal to 0 lapha. Siyicalculate kanjani kunaleyo nto ke na? Sibona kanjani ukuthi izoba u0? Njengokuthi ikhanda lami ngizolithatha ngilibhekise kwa right, phinde futhi ngilibhekise kwa left at the same time, okuchaza ukuthi leyo nto mengeke iziyenze ngaleso sikhathi engifuna ngaso. Ngamanye amazwi, sithi njani lapha yana ke? I-mutual exclusive, mengabe usuyicalculate, izoba lapha phansi, izoba u0. Ngamanye amazwi, ukuthenisa ikhanda kwa left uphinde futhi ulise kwa right at the same time akukaze kwenzeka ngesikhathi esisodwa. Uma ngabe ngeke kuze kwenzeke, shuthi ke kuphikwa yini lapha? Igama elithini lapha phansi ke ezothi mutual exclusive? Ningayikhohlwa lezo zinto. Sebethi lana ke, uma ngabe ngelinye ilanga amalokhuza ama events akho e mutual exclusive, wena ukhumbula ukuthi kune formula mengabe kuthiwa prove ukuthi izinto zakho zi mutual exclusive. Ngamanye amazwi, kushuthi ke ngaso sonke isikhathi iformula yakhe igcina isinqamuleka isika njeyana, kuyabonakala. Shuthi wena uma lo shortcut abanankinga, ngoba basuke sebe assume ukuthi lo ukhisha u0, but sizokubona ukuthi ukwenzaphi nalokho. And mangabe usubstitute lo naloyana and izinto zakho izokwazi ukuphuma sibalance. Size lapha ngaphesheya, bathi lapha ngaphesheya ke kule formula esifuna ukuyichaza la, kunalento esiyibiza kuthiwa yini ke? I-probability rule. I-probability rule, imfundi, izama ukuthini kunakuthini? Izama ukusitshela ukuthi ke uma ngabe sikhuluma ngeprobability rule, ithi mina ngiyohlezi ngu probability ka A or B, kuyabonakala. Bengabe sikhuluma ngoprobability ka A or B, shuthi uthatha zonke lezi zinto ozibonayo lapha yana, kuyazwakala. Bese ithi u-O, kushuthi kungenzeka uthathe u-A, uphinde futhi uthathe u-B, kodwa futhi uphinde ukuthathe konke okumayelana no-A no-B. Basuke bezama ukusho njalo ukuthi ke u-O uchaza ukuthi zonke izinto nje eziphathelene no-A no-B, kuyabonakala. Kanti u-and uchaza ukuthi ke u-A no-B, lento ecommon kubona fanele uthathe yona, nayizwa lonto. And sikhuluma ngaleyo nto ke manje. Ngamanye amazwi, kushuthi ke iyona probability rule lesuke sikhuluma ngayo lapha yana ezokwazi ukusimplify isibalo sethu. Asike sibukeni lapha yana ke manje, uma ngabe kuthiwa ke manje sino P, sibe no R lapha yana, and ngizokubuza kumbuzo nawe uyawukhona, kuthiwa ngabe lama events u A and R ba mutual exclusive yini na? Uma ngabe kuthiwa ba mutual exclusive, wena uzophendula ngento oyibona lapha phansi yenzeka, ngabe ba mutual exclusive yini na? Ngamanye amazwi, usho ukuthi u-A no B abekho mutual exclusive, nayizwa lona. Indaba sithi abekho mutual exclusive, ingobani isizathu sakhona na? Ingoba ama circles akhona wa intersect, noma iyiphi circle izimele gelekeqe, ayikho into ecommon kubona. Sike sithi lawo bantu banjani laphayana ke? Ba mutual exclusive. Lo mbuzo ungakudidi ngelinye ilanga kube ukuthi i diagram yakhe isidwetshiwe lapha yana, usakwazi futhi ukuyibona ukuthi ke laba bantu aba intersect. Abantu abanga intersect, ngamanye amazwi sithi banjani labo bantu? Labo ba mutual exclusive because there's nothing in common kubona, kuyabonakala. Ngamanye amazwi, kushuthi ke uP uzimele, uR unjani laphayana? Uzimele. And leya part yokuqala iphendulekile. Ngamanye amazwi, kushuthi ke the probability ka P and R. Is equal to ba laphayana is equal to 0. Niyayibona leyo nto? Asiyiphindeni futhi khona nizoyibamba kahle ke. Manje sike sithi thina ke i-probability ka P and R izoba u0 ngobani? Kunesikhala laphayana, kusho angeneki kubona, kuyabonakala, ayikho into ebahlanganisayo nombani mengabe mbuka lo.